And he believed in this show because awulalanga naye kayi-one. It was not a mistake. Ulele naye more than once. Twice. Imagine. And so you were enjoying. Ukuhlonipha umuntu wesifazane. Ungithethisha. Until umithise futhi. Ngingazi ukuthi abantu besifazane ngiyabahlonipha. So we wathi uma kwenzeka sidaba utshwala ngalala naye. Twice. Wathi sengithesta ngakusasa. Ekhala ngalokho. Naphinde nasela futhi nanqina naphinde lalala futhi. Owesibili. No, sesingazi. Benisopa. Okujengisa ukuhlonipha umuntu wesifazane. And relationship. Ngiyabahlonipha umuntu wesifazane. Oh, bengiqala ifamily actually. No. Benenzani? If I didn't find out bize bakwesithathu nawo iyayibona lento ishoyo. So you are lying actually. Ngiyanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. Igama lami nguStufuza la ngamandla ezulu. So nje basivakashelo namhlanje na kanjani ubhuti khona lo muntu osenhlizweni yakhe ospecial and asafisa ukuthi bazame ukukhulumisana ngendaba zabo zothando. Kungenzeka swine, kungenzeka futhi singangawini. So ke asibuke ukuthi kuzogcina phi. Sobona kunjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo negama lendawo la usiwakhona. Ngokwanele Zitha. Oh, all right. I-relationship yakho no ex muntu wakho yaqala nini and nahlanganela endaweni kanjani? Isina 5 years. Ibisina 5 years. Yeah. Okay. Because we look at the conflict sebekhona. Yini khathwa yini? Esikoleni like since esikoleni. It's been 5 years ngithanda naye and ngiyamthanda kakhulu. Okwenzeka ke shothi ukuthi kwenzeka ngingazi nami ukubanga into njengobosibongo. Okay. Ngayithola sengihlangana noma wakhe shothi endaweni. Uma wakhe. Ungazi kangazi nami ukuthi uma wakhe. Endaweni zokujabula shothi omuntu egcina ukuthi yawo sejotshana naye. Uma wakhe akamdala kakhulu mhlambe usekhule ngalendlela ukuthi uma umbona uvela ubona ukuthi okay angikwazi ukumshela lo muntu angangizala mhlambe emncanyana akamdala samncane nje ngoba ngicatshile naye futhi naye. Okay. Kanti meniqala ukwazana anazane omunye akawumtshengisi omunye kumndeni wakhe. Yabona sisi. Mengena kwi-relationship nje awusungafisa ukwazi umndeni walowo muntu wazosisi bakhe abomzala awufiki lapho. Siyakufisa lokho into kodwa bese jwayele ukuxoxa ngoba. Okay. Sikhulumayo wena asikazi sikhuluma ngama-event ngama-gathering ngoba mhlawumbe nifika bengabazi 5 years wonke. Sure. So uhlangana noma wakhe ke mhlambe endaweni zokucisha ukoma, right? Yeah. Kwenzakalani emva lokho? Yeah, still. Hawa smile sho siyachaza le ndaba. Ibhlungu manje ngiluza umuntu engimthandayo. Yabo ngendlela enjena futhi naye akani uzokwazi nokuxolela ngempela. Okay. Kwasekwenzakalani? Sahlangana sho sila eThekwini. 101. Okay. Bakudala nami sho sengishayekene ngishibizele yabo. Sekube khona nje umuntu esifazane engimbonayo emuhle yabo. Sathe ngoba angahambi naye phela angahamba ngedwa. Okay. Nabafethu. Okay. Father's Day ngoba athi. Oh. Naye mama uhamba yedwa noma mhlawumbe khona abangani bakhe la? Umama wayena wayehamba nabangani bakhe. Okay. Wayehamba nabangani bakhe naye nathi sambe kwambethi. Okay. Sabafana bodwa nabo ngisho ukuthi girls night into kanjalo. Yes. Masihlangana sengishayekela manje sekushibiziwe sekuphuzekile yabo. Kuba ukuthi sisosisayi. Yabo sisitholana ngekhulumo yabo samsana kwagcine kumnandi ugcine ngingazi nami yabo ngoba inazotshwala phela kubuzwala indaba zenu nanokuthi udala ke. Yes. Umuntu uthi ngicine sengithi egodwa naye. Okay, uhamba naye. Asigodwa afuna khona asiye endaweni yawo. Saphupha khona la go Bayside la. Okay. So umuntu ugcine sengithinta. Sashintshana nezinamba. Yes. Bashintsha inamba bese siyakhuluma yabo. Kanti ke futhi umuntu wami ogcina wabonela wamshintsha.
Afike kanjani kuyena? Mhlawumbe uyakwazi ukuthinta ifoni yakho nanoma inini. Noma yena wabamba uma wakhe. Ifoni mayithinta ya. Ifoni mayithinta kodwa akayibonanga mina message. Wawubona kwifoni yami wakhe. Yo. Ngokubona shothi nakhona inamba ngoba igama. Sure ngokuma. Ngangazi nakho uma wakhe. Ngoba wesike ngoba lo muntu lo uma wakhe wagcina esemuntu omithana. So uma wakhe okay nibhukile ke namhlanje. Mhlambe ngabe kwagcina lapho noma bese nilokho nixhumana ngoba phela vele inamba yakho wayithatha unenamba yakho nawe unayo inamba yakhe. Mhlambe bese ilokho iziphinda lento lokho yenzeka ukuthi niyahlangana la nihlangana khona niyajabulisa indlela enijabulisa ngayo noma mhlambe kwenzeka kawodwa. Kwenzeka cathi kabili. Okay. Mase ngiyakhumbula kahle. Okay. Kwenzeka siqala ukuhlangana bese ngoba shitshini nami phela siyakhuluma ngezi. Wayekhalisha ukuthi uyangibuza la ngoba text ukuthi indaba wayeyi standing. Phela yabo. Okay. Ngafuna yena ukuthi ngingamuzwe ngingamphathi kabuhlungu. Umphathi kahle. Basho ukuthi hayi esingaphinde sibonane sakwazi ukuphinde sihlangane. Senisobhaki manje. Ya sesisobhaki. Okay. So mayithola ke umuntu wakho abambi ukuthi wena ke vele noma wakhe intontoni. Base kwenzakalani ke emva lapho? Mhlambe wafika endlini yakhe ehlanye indiza noma wakufonela noma mhlambe washiya imessage. Sathini story ukuhlukana kwenje kwenzakalani? Yes. Wawu. Hayi yabo ngisho ukuthi nje ithemba esengibeka kuwena mina ithemba. Ukuthi wena usungangibela nahle phela sikwazi ukubelana. Ngoba wafika mina nje ehlanye. Ufika endlini yakho? Fika. Sure. Hayi. Vele nokhipha indaba yonke. Shisa into zami yonke into wa. Why she's yakhala it's like singazi la noma wakhe. Lami umsurprise uma wakhe. Uma wakho uba uma wakho. And ubhizi uyazibuza. Ala noma wakhe. Umithi yakwazi. Ngiyaxakeka ngaye. Futhi gcina ukuthi yazama umehlisa ukuthi like sikhulume phela. Uzokuzwa kanjani ukhala ngani? Awagcina sikhulumeni. Ngikhuluma kahle. Ngithengisela inamba ngithengisela message. Yes. Uzothola lapho ukuthi bengazi ukuthi Ish. Yeah. So njoba ufuna ukubuyelana naye. Awucabangini ukuthi mhlamba akakapholi ngokwenele ngale ndlela ukuthi akakafisi vele ngisho kwakubona. Usa right nje. Ngoba ngisho ukuthi ithemba sengilibeke mina mina. Yenzeke nini lento? Nihlukane nini? Isemanje. Kunenyanga. Yabona ukuthi kusasekusha mhlambe ngenze ukuthi akapholi lo. Nje ya akaphinde ukukhuluma nama ekhipha. Ublockini? Ya ublockile. Ngoba even ngihlangana nosisi nokhazini bakhe. Ngizama ukuthi bayasho ukuthi akafuna ukuzwa. Bayibona futhi bakuhlala ncane ukuthi umndeni wonke nje. Yabo. So uke wabuyela kuma wakhe wamchazela ukuthi hayibo indodakazi yakho ithole kanje and mina bengingazi phela ukuthi uma wakhe wena. Mhlambe uke wamtshela noma wathula nje kwaba into ephelela kunina noba uthula. Hayi. Naye uma wakhe vele shuthu nje. Oh okay. Abese mtshela ngoba ngithemba sengikhuluma naye kade sekuyinto vele siyazi. Aseyazi. And ubefila kanjani ngesikhathi? Uma wakhe. Okungenzeka ukuthi mhlambe ayibhekani manje endlini njalo ngicabanga ngisho ngahlani namoda ngibhekani. So yini eyenza ukuthi ubuyele kumuntu obona kahle ukuthi lo muntu akakapholi and uyachaza ukuthi isikhathi singangenyanga wangaveli ushele umunye umuntu uqhubeke nje nempilo ukhohlwe kulokhu ubuyele emuva kuyena umthunuka ngento engicabanga ukuthi isaseyintsha kuyena akakapholi na kanjani uthola ukuthi lonekile uthando phakathi kwakhe noma wakhe and wena uyabuya la usafuna ukuphinda ukukhulume naye ekubeni akekho right ayekho umuntu othanda ukuxatshaniswa nomzali wakhe
Akunandaba noma umama, Kodwa phela akunandaba noma ubaba. okwenzeka sisi akwenzakalanga ngenhloso. Yes, ngiyazi. Yabo akuyona into engifundanga kangani ukuthi ungawakhe. Yes, awuplananga. Yabo naye lo muntu sinoslefe umuntu engamshela siphila. Wawuphuka kodwa wabuye waba naye. Okwesibili. Ya phela yakwenzeka okwesibili khona phela. Ngoba kwasekwenzeka nini phela oqala kwabalula ukuthi kwenzeke okwesibili. Kodwa ngokweqiniso phela ngiyamthanda umuntu. Engimthandayo. To be honest, yabo uma ngabe kuthiwa mina benguyena bengeke ngivume ukubuyelana nawe sengazi ukuthi wazi umzimba wami uphinde uyokwazi umzimba uma wami ongizalayo bengeke ngize ngikuvumele but azizameni mhlambe uzovuma usisi ubuyelana nawe angazi asihluleke sizamile simncenge nje ngesineke sonke ithi ngimlanda ngiyacela usilandelene. Uzophela amakhaza kulobu ubusika uma nje ungasitholi isibambelelo uyambona uyakujolela uyamsola ukuthi usethola unumber 3 uyakushaya athi uhamba namagenge kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento lalela sondela ngizokusiza thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy sizokusiza abheke wena wedwa athande wena wedwa acabange ngawe wedwa angamfisi omunye umuntu ukhona wena kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza ukuze usithole zi-order sakho namhlanje ku 062-219-7748 sheshisa ungasebudlule nawe ubusika sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV uhlelo esibiza ngokuthi iLove Back. So ke udadewethu uvumile ukuthi abe nathi and ngiyathemba ukuthi sizowina kodwa bafethu angazi kubucayi kakhulu okwakhe kodwa asazi noma uthanda ukuthi akhona noma cha. So asike sibuke ukuthi ngabe kuzogcina kuphi. Sabona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo nala ubuye khona. Igama lami ngingulwazi waHadebe ngiphuma eMthatha Eastern Cape. Oh okay. Uyamazi bidon klena? Mazela kuphi? Exam. Oh okay. Mhlambe ngabe uyajabula ukumbona noma uthukile noma awufuni kuba la usuhlonipha nje ukuthi khona mina kodwa mhlambe kube benoba u2 ubuzovuma umlalela kwakuthiwa bekubizeleni noma ubuzonqaba. Sizomthatha inyanda angifuna ukuba lapha. Okay. Yayibona ukuthi useless yonke lento kubambe lapha. Ish. Nazi umbona wami nje ukuthi ngihlanzwa ngindenzeni. Nje ngifuna ukuba. Awuthanda ukumbona. Ngiyaxolisa ukuletha umuntu ongathanda ukumbona but ubhalile kuhlelo elithi Love Back. So unesifiso sokukhulumisana nawe angazi ukuthi ufuna ukuthini. Ngicela nje umlaleli ukuthi ukubizeleni. Ngiyakumusha isikhathi sakho. Hayi. Ngiyacela. Ngiyamupha 2 minutes kodwa nje uzobe useless. Sengihlonipha nje ukuthi ngibiziwe ngichitha isikhathi sami la. Ish. 2 minutes nje useless. Yeah. Ngicela ukukhulumisana naye. Sabona. Njani mase? Konele. Ngaphinga ngiyajabula ukuthi kwazile futhi uphumelele. Nami ngiyangajabuli. Adinga nesifezo ukuthi sikhuluma nawe. Oh, okay. Akholezisa. Impilo yami futhi angikho right bese angikho right. Angikho happy bese ever since ngahlukana nawe. Ever since ngalahlekela wena. Hayi. Manje bethu konke okwenzeka nolwazi wena lwazi akwenzakalanga ngamaSibomu. Akwenzakalanga, it was my intention like. Kodwa ngikichinje yabo leyo nto uthi Uyazi nawe ngichinje. ukuthi angikaze ngakuchithela before. But you did. Angikaze. So yenzile and worst of all uyenze nomama. Kodwa masikhuluma iqiniso angikaze ngakuchithela konke lo 5 years. Awukazi ngoba nomuntu awukazi ayikho into ongayazi amayikho ukwazi ungena laptop yami ukwazi ungena efonini yami. Kodwa uthithile. Ngahamba ngayophuza. Gqibeleni wayenza but wayenza lento enza nomama. Ngangasimini. Hayi seyiphele 2 minutes. Ngangasimini Fanele 2 minutes yakho iphelile. kwakutshwala. Ukuthetha kwakho ukutshintsha kwanto. Hayi. Uke waxolisa. Awuxolisile but ayisuthintsha. Awuyizwa. Ayikho into engayenza. Uthini uma ekhaya? Sekumoshakile wasekhaya. Niyakhulumisana kodwa? Hayi, ndaphuma wasekhaya. Awusahlala? Angisahlala wasekhaya. Sure. Wayena umama ngigqibela kudala safunelana Awumkhumbuli kodwa ke.
Wamblock? Nami ngizothini? Awumkhumbula? Ngizothini? Ngibuyisela i-memories ezimbi. Yeah, but Kodwa umzali. Omethele umuntu wami. Yo. And Wazonzima. umuntu esesiswini sakhe usisi wami. Ngizothini? Ngivumele sizahambe ngixolela ngayo umuntu. Angikwazi ukuphila ngaphandle kwakhe. Uzokwazi. Engidingayo. Uzokwazi. Uzongitshela nje ayikho into ezolungiseka kwanele. Lonke kwenzeka ngephutha ungasimeni okutshwala. Iphutha lakho destroyed my family kwanele. Ukuthi uma wakho Umama njengoba wami. uma wakho wayengazi ukuthi mina ngibhekile. Usachithelana kwasekuqaleni. Ayikho into eyenzeka ngamabomu. Wasekuqaleni into ebikwenza ukuthi uhambe uyochita. Ungayi-explaina leyo nto. Yeke ukuthi umuntu usimama. Cheating like Ubusachithelana ekuqaleni. ngangingacheathi. Busenzani? Like it was part of fun. Like, What? it was partying. Partying. Yeah. Mithi usimama. They call it a party. Yeah, I did. Bengazi ukuthi uma Since wakho. ngicela uValentine Ile into useless lento endihlelele apho. Wena yeah. Uzama uexplaina into engena Azokwanzima. Akakapholi. Akakapholi. No. The Akakapholi. best thing ngayenza ukuthi usupport cha Umntwana. Kodwa nawe ngiyadinga. For ntoni? Ukuthi umntana usiswami. For the support. Namba ngikho right. Namba And then ngimdala usiswami ndim-explain hayi. mina ubona Utata yakho umuntu wami Lwazi. owamithisa umama wami. Nami ngijabulile ngale. Hayi ayikho into ethethayo. As much as nawe uthi you are hers. Nami I'm hers. It's not like mina lento ngayenza ngamasibomu. Ndixolele ne. Ngaya kuma wakho ngazi. Ndixolele kodwa ayikho into ezolungiseka. Ngesifiso sakho yini mhlambe ingasibe ngcono. You must move on because nami ngizomove on because ubuyela kwami naye ayikho into Usunayo umuntu ezosebenza. omusha. Anginayo. Usafuna ukuphola qala. Ayikho into. I just lost umama phezulu. Kodwa So ngiyacela. ilungise leyo nto. Awuthando lakho destroyed my family. Uma wakho nawe yazi. Uyazi but ke yasavana lo uyibona umithini umntana wakho nomuntu bengijoin naye 5 years wakhe. Kodwa nolwazi ingane singayithatha sikhulise thina. There's no need. Nikhulise nina nobabili. Kanjani khulisa usisi wami? And then mama uzothini? Umama esethini. Uma ngibona ngabe ngaba indlela entshengisayo nayo ukuthi uyaxolisa noma uya And then uzokwamukela ukuthi mina ngikhulisa usisi wami nawe umntana wakhe. Yena umntwana mayekhula ngelinye ilanga because ngiyahleze emncane. Uzoba nemibuzo eminingi. kodwa vele igazi elilodwa noma into engafihleka leyo ngeke ilimaze umuntu. Vele igazi elilodwa. Okay, Naye uzoba mina ngiyaunderstand ukuthi usababekile kakhulu mekuza ngakuthando ngasothandweni but kunenhliziyo elimele la. Yeah, And asikwazi ukuthi simphoqe ukuthi nibuyelane kodwa uthe into engicabanga ukuthi ibalekile uthe uxolile kodwa okothando okwe relationship ayizusebenza. angiboni. What Ayizusebenza. about Ayikho you? solution, just move on khulisa umntwana. ayikho into ngoba ungekho. Ayikho. Angazi ngaphila ngaphandle kwakho since ngaba Ngizonqolela ngingikwazi. But ngoba ngizoba vele isibhanqa lo. Eyibona yonto. Lisixoyisela uba ayi isizosebenza kanti akho kwanti izosebenza. Ayikho. ngaphakathi. Ayi siswami umile emazweni wakho right? Ngiyabonga kakhulu kodwa ukuthi ufike ngiyabonga ukuthi ungihloniphe usilalele ukuthi sithini. But ke bhuti wami angiboni ukuthi kusazolunga. Uyacabanga ukuthi umntwana mesekhona kufanele enzelwe izinto zesiZulu. Kufanele agqoke, kufanele uthothe yagula manje sekudingeka imali, kufanele adodela, kufanele impahla, kufanele imali yakho esikolweni, kufanele imoto yamalume nananani. Yes, but kofanele angisho uxhumane noma wakhe efonini. And uyacabanga mase uyavuma ukuthi niboyelane. Sorry. Nguye nalowo. Noma wakho sisandane nolwazi. Angeke uma wakho angifanele. It's not like No, and he believe in this show because Ngoba into awulalanga yenza- naye ngoba kayi-1. into It was not a mistake. Ulele naye more than once. twice. Imagine. Nolwazi. So you were enjoying.
ukuhlonipha umuntu wesifazane. ungikhethisha until ummithise futhi. Ngingazi ukuthi uma abantu besifazane ngiyabahlonipha. So we Wathi uma kwenzeka sidakotshwala ngalala naye. Twice. Wathi sengithesta ngakusasa. Okwesibini Ekhala ngalokho. naphinde nasela futhi nanqina naphinde lalana futhi. Okwesibini No, sesingazi. benisoba. Okutshengisa ukuhlonipha umuntu wesifazane. And relationship. Ngiyabahlonipha umuntu wesifazane. Oh, bengiqala ifamily actually. No. Benenzani? Kwenzeka. If I didn't find out bize bakwesithathu nawo. Iyayibona lento ishoyo. No. So you are Okay. lying actually. No, I'm just lying. No, you're covering. Wakuphela. You're covering lento yakho Ukuthi engcolile. ngikwenze okwesibili. Ingcolile lento uyenzile. Ukuthi yabona ulwazi ngiyazi vele share head. I-curse Ngeke ufune ngathi curse. ukungilalela vele. Hayi, Ngiyofuna ngizoxolela. ukuba futhi ukuzona eside lami. Kanti konke okwenzeka akukho Side kwenzeka lakho. akukho kwenzeka ngamasibongo. Iside lakho Akukho kwenzeka okwenziwa awuna yimi kahle side. kahle. Umntwana side Konke ndim. okwenzeka kwenziwa Awuna mphethe side. utshwala. Awuna side. Actually ngingasho ukuthi Nginalo lo mama side une lami. side. Nginalo inside. Nama ngikho right. Alright. Impilo yami is falling apart. Ever since I lost you, like ever since. Falling apart after ubhaqiwe. Ibe right since- ngoba ungabhaqwanga. No, Enjoy. it would have been better maybe if he Akhethe ungisusa kube ngihleli khona uzombukisa ekamereni but uthi ungihlazile ngolalo nomama bamthisa. And then you're going to Ngiyabona lokho. explain into engavakali. Ngibona lokho kusawutshengisa umhlaba ukuthi ngikuthanda. Hayi khona leyo Ukuthi nto. Khombisa umhlaba ukuthi wena uyambhanqa kanje. ngaso sonke Yabo isikhathi. ukuthi hayi andithatha msizwe ubuhlungu abantu in front of million of viewers. Bengifisa abantu kodwa Ungengifonele ungitextele. ngihlezi ngizama ukwenza lokho. Wathi hayi, let me do it live. Hello. Let me share my story ukuthi hayi ngintomazane ihlaze kanje. Angisahlala nalabo engihlala khona because abantu sebengibuka as isibhanga. Ayikho into engithandayo. Ngatshela nje umhlaba wonke lo. Lothanda umntana wakho ke sana. Yabo lothanda unali for mina. Thanda umntana. Ba mnali phinde ngibuyele nawe. Ngiyophinda ngixolele. Pheli 2 minutes yakho. Uthe uxolile inkinga ile yokubuyelana angayivumi. Ngingathi khona umntwana. Into emhetha kakhulu ile yokuthi akubanga kawodwa. Kubuye kwaphinda futhi ngelinye ilanga. Nakho kulokwesibili kodwa ngangenzi ngoba ngangithanda. Yes, and we understand ukuthi awucelanga ufuna uma wakhe ngqo kuba ungazi nawe ukuthi makakuphiki lokho. But ile eyokuthi uchithile isuka lapha ekuchitheni. Kodwa ukuchitha ukuchitha ukushela umuntu usoba uphila umshele ukuthi unemizwa naye umthandani. Angichithanga lapha ngangiyodansa sasiyojabula kwakumnandi. Konke lokho okwenzeka lapha kwakuyi part of having fun. Konke akulali ngeke uthanda ngempela lapha kwakungekho konke nje. Hayi and yes. Umuntu mina Phelisa ngamandla ngendlela uziexplaina ngayo into zakho. It's having fun. Ukhethisha umuntu ojola naye is having fun ku. Bengamele ukuthola It's ngesilongo. not cheating, we're having fun. And njengoba kukhona umntwana Just shothi going. protection vele Emo, having fun. Ibiza having fun. Hayi ambojabula bhuti yabo. Qhubeka ujabule kanjani. ebhlungu lento because mhlambe kube bekuwomunye umuntu wesifazane mhlambe ngabe ngiyazwala manje inkinga uma inkinga ilapho nje. And west khona umntwana. Noma kuthiwa ngubani. Noma kuthiwa Yes, but umzali cheating is just wrong. In every way. siphetha ngokuthini? Ngabe ngifisa kodwa mfethu ukuthi ngelinye ilanga ukuthola inhliziyo yakho uyibeke uyifake ecazulweni zami. Ngoba even ngasalona akekho umuntu ongawenza amaphutha. Your shoes are dirty. Yes, sonke siyawenza amaphutha. Nami kwaba yiphutha elikhulu leli lenzeka. Amaphutha wenza Yiphutha ngiyafisa ukuthi ngabe izinto ngaqala phansi ngishintshe. Okay, yafisa ubuyele emuva. Qale phansi kwenzeke enye indlela. Ngazi uma wakho ukuthi uma wakho lo. Ngikwazi ukuyilawula mase ngidakotshwala. So if it wasn't my mother, if being my mom, even umuntu another stranger, naye uzothi ngiyafisa. No.
Ngiyafisa ngikwazi ngoba kwenzakalanga lokho konke lokho. Awuzazi ukuthi ubuzothini apha ndakubona. Ngiyazazi. Awuzazi. Wena ungafuna ngelalela. Ixesha lami lichithile awuzazi kahle. Wena ungafuna ngelalela. Ngoba ndifuni yazi. Uzasana into ukuthela. Ngamanyana ndifuni. Ngikublame nami. Ngisengihlonipha ixesha leli engiceliwe apha. Hayi lothe lakho. Kodwa ngiyafisa ngelilanga inhlizweni yakho uthole. Uyazi nawe ngokweqiniso. Wena akekho umuntu esifuna kwanele ngeke sibuyelane kwathina. Awukaze wangibamba ngitshisa. Ngeke sibuyelane. Khulisa umntana wakho. Ngaphela ngathakaza. Ngempela sithakathile. Ngampela. Angaze ngachithana nolwazi 5 years wonke. Angazi why kwenzeka into sekuzokwenzeka noma wakho seyamitha. Ngoba wena bufuna ukuchitha. Kodwa ngiyafisa ukuthola inhlizweni yakho ukuthi ungixolele ngelinye ilanga. Xolele kwanele. Uphinde futhi ungibuyisele inhlizweni yakho. Phinde usinikeze elinye ithuba siphinde sizame. Ixesha sengichithile kakhulu ndingahamba. Ngiyabonga kakhulu ukuthi unese isikhathi sakho ngiyabonga. Kodwa ukumile emazwini akhe ukuthi hayi uxolile yes uyavuma but ile relationship akakapholi enhlizweni umhlukanise nomama wakhe umuntu efika ngabe uhlezi ela indodakazi nomama amathe nolima kuhlukaniswa umuntu kodwa kube nezinkinga phakathi inkinga efaka wena phakathi so uchazile ukuthi usukile la kubo wohlala kwenye indawo ngoba nakho ibalekele ukuthi angamboni uma eduze kwakhe and wes khona ilungelisho lomndeni elizayo enayiphathi kahle le nto leyo so asikhonanga ukuthi siwine inhliziyo ibhlungu akakapholi and akubukeke ngazi ukuthi uzophola manje ngiyacabanga ukuthi usadinga isikhathi so ngicela simnyekeni aphole abe right mhlambe ngelinye ilanga mhlambe ngomunye unyaka inhliziyo yoba right angazi kodwa kwamanje akuhlangani. Ngiyakufisa lokho singasebenza ngizokulinda mina. Uzomlinda ne? Ngizokulinda. Okay. Mboke lapha ekhaya nizibonelele nani ukuthi kuhambe kanjani asiwinanga kusiyami ucu alisahlangani sidalo nje kunenkinga eziningi endobona kahle ukuthi azizoxazululeka noma kuthiwa kunjani mina into engiphatha kabuhlungu ukuthi kungene umoya omubi phakathi kwendodakazi nomama laba bantu siyasonke ukuthi abahlukaniseki kodwa kwenzekile ngoba nakho kunenkinga eziningi namanga phakathi nokujolelana phakathi yabo nje kuningi bafethu and mina ngihleze ngisho lento ukuthi umuntu mawumthanda menzele ukumthanda menzele nje iqiniso umqambela manga ungamchitheli enze ukumthanda nje into yonke into ubeke phezu tafula xoxisane ngayo ungalokho ubhuja ngale maceleni uthola indlela zokubhuja uma usuyazibona ukuthi awukho fit ukuthi ungangena kwi relationship ngoba nakho awukwazi ukuhlala ungawaqamba amanga then hlala kube single ayikho umuntu ozokudubula ngalokho ngiyacela ungakhohlwa ukusubscribe like ushare ngiyithanda kakhulu bye you. It's the Black Life TV.